kuvama umusa usiso. Pastor uNolubi uyachaza amaphupho. Naku kubalekile inamba yami ayisetshenziswa umuntu oyimember, paying member ye-channel noma umuntu ongumlandeli we-channel olandela amavidiyo afaka nsuku zonke nje basaka amavidiyo nsuku zonke. Noma umuntu ocontribute kwi-channel, umuntu ocontribute kwi-channel ofaka okuncane ophonthisa ezivaleni abantu abangamfonela yabona. Lokho ngicela ngenza kwethu ukuthi ngireceive ama-calls amaningi whereas ama-calls hambisani nama-views esiwatholayo futhi abantu ababuka ama-video, so but they prefer to call me, which is wrong. You can't call me if you cannot watch videos. So number says it's 9 like 5 tamba from Monday to Friday. But Sunday Saturday it's not for the line. Link figure pisa so born for this. And was also cheap but we listen call Ben Jabonga. Now it's not training call it's cooked, boiled maize or maize. Umbilo phekiwe okunyuziwe waphekwa inkobe lezo. So manje ngokujwayelekile uma ngize ukuphupha inkobe siye sisho nje ngoPaul uhle kakhulu ke mawuzidla ngoba lokhu kuye kukhombe inhlanhla isibusiso kanye nokuthokozela amathuba amahle nempumelelo kanye ke nokuba nezinsiza zokuziphilisa ezifanele nesanele. Amahubo 145:15 amehlo abo bonke alinda wena, uyawubanika ukudla ngesikhathi esiyiso. Kanti number 2, kwabanye uma kuphe inkobe kuyaba uPaul uma uzidla zivuthiwe zimnandi. Lokho kuyakhomba kuyasho kulindela umshado okanye umcimbi ozokwenzeka noma ke okumele wenziwe isikhathi esiseduze esilofika. Number 3, ngiyenzeka uma uphupha inkobe kube uphawu olungaba lubi uma uzidla kodwa siqinile. Lokho sekusho ukuthi ngenzeka uzobheka lesikhathi esiyibi futhi esinzima noma ke kungase kwehle umshophi ushonelwe umuntu noma ushone umuntu ongaziyo. Asibala. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha inkobe kuyaba uphawu olubi nje uma uzidla njengoba lisengaveza ngenzeka phela kumele ulinde ukhule kakhulu noma ngithola usizo lokuzilapha idliso yobona kaDuhiswa ngesikhathi sephupho. Jobe 20:14 kuyaguquka nokho ukudla kwakhe phakathi kwakhe kube inyongo yamabululu ezilithaka. Siyabonga kakhulu isibheka naphupha kule inkobe. Yesu kuhle kodwa ke ukuthi ukudla kukuhle nje kuyenzeka kube idliso kuyenzeka kukhombe ikhathi ezinzima uma kuqinile lezi inkobe.